Yaba mfowethu sanibona uPhungalenja lo. Namhlanje ukhuluma nabantu besifazane. Okuyibona abaloya kakhulu emhlabeni. Okuyibona abanobuthakathi obukhulu. Okuyibona futhi abenza ama-deal e-human trafficking. Yeah, abantu besifazane. Kubangelwa yini ukuthi ngifike kuwe ngizokweshela? Ngifike impela nje ngichaza ukuthi ngizizwa kanjani ngawe ngikweshele ngiyijonga uPhungalenja bese uyangigabha. Emva kokungigabha bese phela ngiyahamba ngoba baningi abantu abahle ukudlula wena emhlabeni. Ngihambe mina ngibona omunye umuntu ofanele ukuvusa umuzi wasekhaya. Ngithi manje mase ngiqonyiwe lapha ngihambe ngiyovela ngicela ubuhlobo obuhle ngilobole ngenze yonke lento bese uyabuya wena mangigabha uzoba umsindo. Usuzenza ngathi mhlambe mina nawe sazana kangcono mhlambe khona ubudlelwane sike sasebudlelwane nthizeni. Wenziwa yini ukuthi manje nibange isicefe emntwini enimgabhile ngesikhathi ekweshela? Ngithatha leyo nto. Ngifike manje ngizokweshela kahle. Sibongile sawubona mina uPhungalenja wasimelana magutshu impela ekhaya kule phansi ehluhluwe ngizocela uthando ntombi. Ungifofise ngihambe ngoba manje ngiyisilima ngoba mina angiqonyiwe. Bese ngiyobona abangcono mase ngimtholela umuntu ofanele mina usuyaqala ke manje uyahayiza lapha usuhamba ukhuluma kabi manje ngami nothando lwami olushe ngilitholile owangigabhalona wena. Niyenzelani leyo nto bafazi? Niyabona ukuthi niyathakatha nina. Niyabona kodwa ukuthi nina abanikazi besichitho niyaloya nina. Ukuthakatha phela lokho. Okay, ungikabheleni uthando umuntu uzoqhubeka uhambe ukhuluma kambi umuhlangana nalomuntu esengithandana naye manje umbheke kabi umbheke soke inkomo ekhanywe yistrop. Nikwenzelani lokho? Niyazibona ukuthi namasimba kodwa. Elukenzeka ukuthi njengamanje ngizokweshela ngiqhamuka ngihamba ngeenyawo ngoba mhlawumbe nginayo imoto okanye ngishiye endlini. Bese ngiyamthola phela omunye usungigabhile wena ngimthola umuntu onesikhathi sami naye ufuna ukwakha umuzi ongenalo iphupho lokuba i-steering okanye i-handbrake ngoba abafazi bonke manje sibe ama handbrake. Akamqomo umuntu ongenayo imoto. Wonke umuntu manje usefuna ukuba ibrake emotweni, usefuna ukuba amazathi ke manje, usefuna ukuba ivolume iradio manje umuntu ngoba umngena moto awuqonga emhlabeni. So uma kubonwa hamba ngeenyawo akakuqoma umuntu. Thina kudala sazi ukuthi wawuqonga nje uqonyela ukuthi imbadada yakho inesole eqinile unembadada wena sihlale 2 years uqonyela ukuthi ikhwapha lakho linwa kangcono kunelomunye. Sazi lokho thina njengamanje sikuqonyela ukuthi unemoto hamba uhleli manje estradini uma ungenayo imoto awusaqonya phela manje yofa usawoti. Uyabona? So umbuzo wami lana ekuthenini kwenziwa yini bantu besifazane ukuthi ngiyushela ungigabhe ngisuke phela duze nawe ngoba manje uzogcina ungibophisa uthi ngifuna ukuthatha ngenkani ngihambe ngiyoshela abanye abanesikhathi sami ngoba phela ngeke ngishele impilo yami yonke bakithi. Ngizokushaya namhlanje nakusasa nanini ngikhathale ngihambe ngiyobona abanye mase ngibona umuntu lapho usuqhamuka manje namakhala amakhulu anamafinyela abovu usuba umsindo manje usuthi wena nawe siyazana sazelana kuphi usufuna ukuxova ke manje nenyawo zedateni ezinamaxolo nemkenke lapho usufuna ukuxova manje ubudlelwano bami nomuntu omusha. Nikwenzelani lokho? Nikwenzelani lokho bopapi?
yini nje why nje la kusebenzi la akukho la bafazi ha nikwenzelani lokho umuntu ufika umshele kahle and umthanda bakithi yabo nje mina nginqwaba abantu engabashela ngibathanda njengamanje sengithola umuntu ongithandayo nami owayevele ezalelwe mina umuntu odalelwe mina seliya WhatsApp ke manje lapho nginqwaba senifuna ukubuya cha ake ngintshele nje ukuthi nami angiyona itype yami njengamanje ngoba izimbili izinto njengamanje senginazo and kumele ngibheke impela nje ngibe mehlomane yabo njengamanje nginemali eningi nginomuntu omuhle ngithola uthando olusha oluhle kumele ngibheke impela ukuthi mhlambe njengoba sengifuna ukubuya nje senibonile le mali lena enginayo okanye senifuna ukuxova lolu uthando enginalo manje so ake ngithi nje cha angitholakali manje please try again later ngoba manje ayisekuvalile impela and akumina ngivalele isandla sika baba uyayibona le nto leyo ake nizame phambili kamakhelwane inkinga yeni yodwa niyathanda ukuba ama-spare wheel uhlezi ekhoya emotweni akasahambi naku yini into emnandi ukuthandana nomuntu onemoto ngoba phela uzokulanda akubhebhe akubuyisele kini akulande futhi kusasa kuphinde akubuyisele kini akumethise akade ahlaba ipholi igcine ahamba aye kubo ashintshe indawo uthi uyafika lana uzokuthiwa hayi kusemqashweni la sizo phuma eNigeria manje lapha likuphinde futhi nalihlabe ngoba unangqondo uyayibona into leyo niyathanda uhamba nizenza onqesta akekho umuntu osifazana wakwahlani phukwe umuntu wesilisa cha hamba uliqede izwe akekho umuntu wesilisa uyohleze unqo ingakho nje kuyohleze ugcina umuntu wesilisa ungabona ungafuna ukuhlakanipha udlula umuntu wesilisa ufake impikile ekhanda ufe ngoba manje usufuna ukuba umuntu wesilisa wena kanti awunawo amasende akekho umuntu osifazana namasende eswini cha ingakho nje abantu besifazane sibabulala ngoba manje kahle akekho umuntu osifazana okwabulawa indoda engenze lutho yebo bakhona kodwa kuvamile lokho iningi lenu niyabheda ngakho nizofa shintshani niye kuba boss niye uba mbarbarian uyayizwa leyo nto yes nehlisa umoya nibe abafazi nithobe nigane guqa amadolo lawo guqe uyayizwa leyo nto niyeke lento okufuna ukuthi manje senifuna ukubusa la ekhaya umuntu ngimsuse kumuntu manje ngimlethela kwaSimelane umuntu sezofuna ukubusa la ekhaya manje uzokuthiwa shoda ngombusi oshoda ngobayede la ekhaya wena okwazi ukushaya umthetho kangcono la ekhaya Simelane oqhaba ukuvela kwaDubele oswawandlovu zobusa la kwaKhumalo yabo umsangano loyo umfazi kumele wazi ukuthi uyohleza uyiproperty yasendlini kumnyama kubovu umuthenga imoto yendoda yes uma kuwukuthi uthenga indlu yami yendoda leyo ndlu umfazi umfazi yenye izinto ezisetshenziswa endlini ingakho nje uyokuyothi umfazi wami hayi umfazi wethu endaweni cha umfazi wami usho ukuthi uyiproperty njengekhabethe lami njengesitulo sami so awuzungishayela umthetho awuzungitshela ukwenza kodwa siyabonisana ungitshela ukuthi baba bengisacela Nkosi yami ukuthi kube nje nakhona umkhuluma nami ungibheke emehlweni man nawe uyemmeli wena umkhuluma nami bheka phansi uyezwa leyo nto uviyoce ubheke phansi bonisa ukuthi umfazi yebo uthwala ekhanda ushuqule bonisa ukuthi umfazi yayizwa leyo nto la sebenze bafazi akekho umuntu osifazana wakazakhela umuzi akona umuzi loyo umgodi okunethunzi lokufa umuzi womuntu wesilisa umuntu wesilisa nawe uzakhela umuzi ngaphandle komuntu wesifazane udakiwe uyahlanya akona umuzi loyo yindawo ikhaya
indawo yomahosha umuzi ngabantu ababili ubungafani angeke ngiphathe kuyoma eyitabani nani cha umuzi wakhiwa abantu ababili abanobulili obungafani abathandanayo ziyeza ke ezinye indaba late ngiyiphetha manje kusho mina isidudla sendoda sithunde siyafafaza nomtshele kwani bafazi baningi inkunzi yembongolo imina bafowethu kwazi ngiyagugula ke mina ngiyinkunzi yobhejana ungibona nje am 10 men in one madoda onke ngiyinsizwa zonke nje iphelele emhlabeni umbona umuzi umuntu ethi uyinsizwa emqondo la kumele kufike isithombe sami imini insizwa akekho umuntu ongizwe babuya bonke nabangelanga bonke labo bonke abantu bazi insizwa bonke no sma mva wami yeah